Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo kanye nolaConco le beef isuke lapho i-RSOD. Ngenza ama-corrections ale video engiyenzile. Ekuqaleni masibona uMakhumalo nolaConco kwi-RSOD, sazitshela ukuthi ngoba bethanda ingoma bobabili, bethanda izinto ezinobhinca bazozwana, bathanda baya MC, bawo MC bobabili bazozwana. uMakhumalo ubuye beney'ngxoxo nomama noLasiwe bube nabo bazozwana, baba nomsebenzi ocishe ufane ngey'ndlela ey'ningi ne-experience yakwi-radio babili banayo. Kanti cha, kwi-RSOD bazofike bengezwani, kuze kufike-ke la ukuthi sebeyakhuluma khona beqondene ukuthi ngiyazi ukuthi utheni wathi ngami. Sasale sabamba ukuthi hawu kanti le beef ikhona. Uma isiphela ishow sekuyisikhathi eside abasabuyanga nakune-season yakwi-RSOD, kodwa ngenxa yomsebenzi bayashayisana kule mgwaqo abahamba kuyo besebenza. Yilana esesithi-ke kanti kunzima yini ukuthi ngiyaxolisa noma ukuthelelana amanzi, noma lento isihamba nobu-fan base. Kanjani? Labo saziwayo abafike before uMakhumalo nolaConco bayibamba into enje isikhathi eside. Kwazi ukuthi mawukhuluma ngobani okusho ukuthi awumthandi lo munye, mawukhuluma ngalo awumthandi lo munye, kwaba khona i-camp kabani ne-camp kabani. Manje sesibuka ukuthi ushuthi lana kwi-entertainment industry into yakhona leyo yokuqhubeka nokusebenza, ngoba phela ukuthi ngiyaxolisa akusho ukuthi vele sebezozwana ngaleso sikhathi, kodwa nje kungabi awkward. Sikuthathelaphi-ke lokho? Kunomcimbi obuwenziwe la bekunoMakhumalo khona nolaConco. Abahlebayo bathi bebukana nge-bombastic side eye, uyabo. Manje sesithi hawu ngoba bagqugquzela omama baphinde futhi besebenza imisebenzi emihle kanje, yini bona bengaxhawulani? Kungasho kodwa ukuthi manje sebeqala into yokuthi bazoba abangani abakhulu. Kodwa kayikho inkinga ngoba phela umuntu unejini yakhe nejini yakhe. Yileyo-ke into engangisho lapha ukuthi engathi lento yakwi-entertainment industry yokuthi vele abanye abaxabana udu ibuye ibasebenzele noma ibuye ihambe ingabi yinhle. Ngikhumbula nje uMini Dlamini ekuleya show yaTumi, uTumi Morake embuza ukuthi ithini indaba yakhe noBonanga. Indlela aphendula ngayo ngaze ngathi hayibo Mini, why? Sahamba-ke isikhathi kwaba ne-post eyenziwa uMini Dlamini, wathi cha sasebenza kahle noBonanga ngaleso sikhathi kudala. Bajabula-ke ku-social media bathi hawu Queens, kwaze kwakuhle ukuthi seniyazwana, sesikungcwabile lokho kwakudala leya beef. Ngathi mina hawu kanti kusekuyinto eserious. Bengikubabaza-ke lapha kuLasi noMakhumalo ngoba bona baney'ngxoxo abazenza nomama nodade ukuthi kanti lolu kuxolelwa elishumayelayo luyabiza yini. Kodwa akusiyo indaba yami, bekade kuvele laphaya ukuthi kuloya mcimbi wayehleli ngale ehleli ngale, ngisho kudanswa akekho wayedansa esondele ngakomunye ngoba sithi le beef isiyaphila. Ngathi mina kodwa kufanele ukuthi kuvele-ke ngebeyibulale le beef ngoba isinabalandeli abazinzile kwelinye iside ngokuthi mina ngimthandi uMakhumalo ngihleli kaLasi, mina ngimthanda uLasi ngihleli kaMakhumalo, uyabo. Sivaleke le video ngoba yisekho phela enye into engizoyichaza ngayo le ndlela. Kwakuyilokho-ke engangisho kuleya video, kwasho ukuthi-ke nginenkinga-ke nesifo sokuthi ngiyakhuluma, ngiyankanta, ngiyalanda, kwangasazwakali. Into engangisho ukuthi sesibabaza ukuthi i-beef le yakwi-RSOD kanti i-beef esaphila namanje. Thina besiy'tshela ukuthi kwafa ne-episode yokugcina, kwafa kwi-Tell All, baqhubeka. Uma behlangana endaweni bazosho ukuthi hi
beyedlulele. Kanti cha, ababelapha emcimbini bathi wayedansa kulela tafula, omunye edansa kulela tafula, embuke ngokumntshontsha. Cha, senginamanga ngangingekho. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.